uyithandile ngiyathemba ke la khona yaphile kama uphasi WeNingi kafushane nje sibheka udaba lamaphupho la khona ke uNkulunkulu meka kulonde kubusise yonke into ngathi uyayithinta nje ngathi ngabe siyaphumelela iphenduka ke la eba impumelelo ifiso zakho zonke ngathi ngafezeka la ubambeleleka khona ngathi uNkulunkulu engeletha ama solutions isibheka iphupho lika Rachel Mahlatse uthi ke iphupho ke ngishaya ingane yami mangithi ke ngiyamthulisa nje he didn't want to stop crying. What does it mean? So kabushane ke la asisho ukuthi ke kungasho into ehlukahlukene kungenzeka sishaye khona ngenzeka sketch kodwa ke asibe kanje uma ukuba la ushaya ingane yakho upha wokuqala singathi thina lungabika la ukuthi lindele ukuthi mhlawumbe ungahlube nesikhathi simnandi mhlawumbe sigcwele injabulo kanye nokuthula ngemva kokubhekana mhlawumbe nenkinga zakho yabona ngempumelelo. Proverbs 29 verse 17 correct thy son and he shall give you the rest. Yeah, he shall give you delight unto soul into thy soul. Kanti okwesibili singathina uma uphupha la ushaya ingane yakho uphawu kwesinye isikhathi olungabekela lochaza ukuthi empeleni khululeka ngoba ke kungenzeka ingane yakho izosiphatha ngenhlonipho izosiphatha ngobuqotho izothembeka kuwe mhlawumbe izophinda ibe ngethobekile kakhulu. Proverbs 29 verse 15 ke a rod and a reproof impart wisdom but a child who is unrestrained brings shame to his mother. Kanti ke la okwesithathu singathi na uma uphupha la ushaya ingane yakho uphawu uma ikhala ingasathuli kwesinye isikhathi olungabe selichaza ukuthi empeleni umuntu umhlupho onesihluku noma uzoba lesihluku kubantu abathi noma umuntu othile ongenza umuntu obuthakathaka umuntu ongenamandla nomuntu ongakwazi ukuzilwela. Lokho kuzobe sekwenza ukuthi mhlawumbe lo muntu egcine isimo sesiwes yabona noma isigcina isimo sesisimbi kakhulu yabona kunakuqala noma lo muntu egcine eba nobudlobongela obuthile ngenxa yokuthi mhlawumbe wena ube naloku mkhalima mhlawumbe ngendlela enesihluku yabona. uZakhariya 7 verse 9 to 10 again, this is what the Lord of heaven's army says, judge fairly and show mercy and kindness to one another. Do not oppress widows, orphans, foreigners and poor, and do not scheme against each other. Kanti ke asiphethe ngokuthi ke uma ushaya ingane yakho futhi uPaul ngabe lichaze yena mhlawumbe isokuthi ke hayi man kudingeka uthathe ithuba noma unikeze ithuba lokuqondisa mhlawumbe ingane yakho noma lokuqondisa nje omunye umuntu osondele nawe okakhulukazi umuntu oncike kuwena mhlawumbe ngokwempilo ukuze mhlawumbe akwazi ukulokhuza. Kodwa futhi mhlawumbe ekwenzeni kwakho lokho lingasho ukuthi ngenxa yokuthi nayo ingane sibone ikhala sathula ukuthi uma ukwenza lokho uqondisa lowo muntu loyo ngafuna ukwenze ngendlela efanele ukuze ungayesitholi isudala mhlawumbe umonakalo omkhulu. Proverbs 23 verse 13 do not withhold discipline from your son. If you beat him with rod, he will not die. Yabo. So iloko esingakusho ukuthi iphupho lingasho lokhu lingasho into ezahlukahlukene depending ukuthi ulibheka ngayiphi angle siveze lokuqala sakuveza okwesibili sakuveza okwesithathu nokwesine okungasho iphupho leli lokushaya ingane la uma uphupha khona ubethe ingane ukuthi lingasho ukuthini. Siyabonga uNkulunkulu ke ekakulonde uNkulunkulu ebusise. Mina ke ngupastor Ningi video siyoqala akusiyogcina akhona amanye akhona sazowenza akhona siwenzile ungayibheka le live lesokuzama uNkulunkulu.